Uma ngqukuquku uthola bakagengeshe uNtombizi yamncumela ngicela ukubingelela kubabukeli bakusibani samathongo channel ngibingelele nosanda kusijoyina. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngeLadi Lase Ntabeni, ngeLadi Nasolwandle. Into lena ngifisa ukuthi ke ngikhanyisele umbukeli manje osibukele wakusibani samathongo channel, ngimcathubise ngezinto esike siyibone sike senzeka. Uthola ukuthi ke abantu bahambile bayokwenza iLadi eNtabeni, bahambile bayokwenza iLadi olwandle. Athi umuntu umeqeda kulenza leLadi bese kusala kanjalo yonke lonto bese kufika imalase bese zifike ziyadla zidla lento kade usukuyenzile. Uthi wena kade wenzela abantu abadala iLadi usushiya kanjalo kuphi eNtabeni. Ngiyafisa mina mbukeli ongibukele njengamanje nomuntu oseyingxenye kusibani samathongo ukuthi kufanele wenze njani. Ngizokufundisa ukuthi kufanele wenze njani uma abantu abadala befuna ukuthi ubenzele iLadi noma bekukhomba ngokuthi umoya wabo kuphi useNtabeni noma umoya wabo usolwandle. Into yokuqala kufanele ukuthi uyenze uma abantu abadala befika bekutshela ukuthi ke hamba ukwenza iLadi olwandle, lokho kufuna ukukutshela wena ukuthi futhi umsamo wakini awulungile, umsamo wakho awuqondile. Abantu abadala abekho ngaphakathi kuphi ekhaya. Uma bekukhombulwa bethi basolwandle uzobenzela iLadi olwandle, ukuze umsebenzi wakho uzoba nesithunzi ungalimali, hamba uyolwandle uphathe impepho namakhandlela, mase uyababikela abantu abadala ukuthi njengoba uze lapho olwandle uzocela ukuthatha umoya wabo uhambe nawo uye nawo ekhaya, ukuze uma ufika ekhaya ebese lo moya wabantu abadala bese uyawenzela iLadi. Ngoba mbukelo wokusibani samathongo channel hayi ngoba ngixeke kodwa akubi kuhle, akubukeki kona ngempela umuntu eselenzile iLadi seziyafika izinja seziyalidla. Lokho kukodwa kwenza manje ukuthi thina sizishibhise ngendlela esenza ngayo izinto nangendlela esixhumana ngayo namadlozi ethu, ngoba umuntu usuke ongajulile nongenalwazi ngempela lwabantu abadala akaboni kahle uma sithi senzela abantu abadala amaLadi eNtabeni sekudliwa izinja. Ngesonto bekade ngogeza abantu emfuleni ngifica khona sekunqunywa ngisho imbuzi ihlatshelwa eNtabeni. Sengibona imlalandle amaphara asethatha izinkuni azopheka lembuzi. Lapho ke uma ubuka usuke ngempela bakhumbuleni abantu abadala uma sekuqhamuka nabantu abangebona basekubakini sebezolungisa lento oyishile wena uthi ukhumbula idlozi ngayo. Into esuke ilimaze ulimi abalukhulumayo nokungaqondi ukuthi bathini bona kuthina abantu abadala. Kodwa kubalekile mangabe kufika ikhehle noma kufika ugogo athi ngiseNtabeni ngicela ungenzele iLadi, hamba umlande. Uzobuza umi ukuthi ulanda kanjani umoya wabantu abadala, ulanda kanjani umuntu ongasekho uzomfaka ekhaya. Uyabona mangabe kufika umuntu athi usolwandle menzele iLadi olwandle. Olwandle ungahamba ufike ushisa impepho uphathe namakhandlela bese uyabika ukuthi abantu abadala ngiyacela ukuthi ke sihambe siyekhaya ngifike nginenzele iLadi lenu ngoba senisibonakalisile ukuthi anikho ekhaya
nila olwandle lenzinze khona. Mawusuhamba nawo umoya wabantu abadala, mawufika ngaphandle ekhaya bese bekhona inkukhu ozokwamukela ngawo lo moya wabantu abadala. Masukela nabekhaya bese ubenzele lapho kusuke kushiyana isigaba sokuthi yini osuke uzobenzela yona. Uma uzobenzela iladi ubamukela ngenkukhu, uma uzobenzela umsebenzi wembuzi ubamukela ngembuzi, ubafaka ekhaya uwenze umsebenzi. Noma ngabe kuthiwa abantu basentabeni, mabese entabeni kusuke kufuneka khona ukuthi uhambe entabeni. Uma bekukhombisa ukuthi bakuphe kuleyo ntaba, uma bekhamba ukwenzela le ntaba hamba entabeni ufike ushisa impepho ukuze umsebenzi wakho uzoba nesithunzi uhambe kahle. Nangendlela yokwenza ihlonipheke. Mawufika entabeni sowukhuluma nabo abantu abadala soyababikela ukuthi ke njengoba nithangize entabeni ngiyacela mina ukuzokwamukela umoya wenu lapha bese siyahamba siyekhaya. Masifike ekhaya ngomukele ngani ngethuba noma ngembuzi kushiyana ukuthi ke unamandla angakanani bese ungena nabo abantu abadala bazobe sebedla kuphi ekhaya. Mabeqeda sebeshiya isibusiso sebebuyela kuphi ke entabeni noma sebebuyela olwandle lapho vele behleli khona. Uze ugcine sewulungise umsamo wakho noma umsamo wakini ukuze abantu abadala manje bazoma ngabe bekhuluma nabo kuphi bese ekhaya. Uyazibona ke impawu zabantu nomsamo usukungalungile. Kunomuntu kwesisikhathi okaphuphe edla azathi uyadlisa kanti abantu abadala labamkhombisa ukuthi balambile bafuna ukudla. Into lembukeli wokusibanisa amathongo channel ekudingayo ukuthi ke uzifune ngayo uma kuthiwa hamba ukwenza iladi lasolwandle. Musuvela ufike nje wenze iladi olwandle bese ukushiya kanjalo. Cha, lokho kukhombisa ukungahlanzeki. Ngoba sike sibona abantu abaningi manje sebevele bahambe nje bokwenza amaladi emalwandle baqede bashiye kanjalo. Angisho ukuthi ngiyaxeka ngoba kukhona ozoyibukela le clip le ebese ethi mina ngalenze iladi la ngilungene. Kodwa sesikhuluma thina lana ngokuhlonipheka nenhlanzeko yethu. Ngoba kufana ngisho kwayibona ukuphahla umuntu afika hamba phahla eshiya amakhandlela khona lapha entabeni. Ngicabanga ukuthi kusuke umuntu ongajulile lapho kusuke kuwumuntu osuke ugobelwa ngaleso sikhathi. Ngoba kufana amakhandlela masuqedile ngawo bese yawathatha uyowabeka ekhaya abe sixhumaniso sakho nalo moya kade ukhuluma nawo kuphi entabeni. Nenye into engiyibona ilimaza kakhulu ke ogobela. Baningi abantu abalapha abantu kodwa abanalo ulwazi ngomsamo. Ngoba khona into ekidinga umsamo ungasasebenzeke manje umoya sekudinga manje ukuthi umsamo ke manje masikhuluma ngalethi umsamo uyithinta kanjani, uyenza kanjani, uyilungisa kanjani. Bona umuntu akaqeqeshekile kahle. Manje mbukeli wokusibanisa amathongo channel mina ngiyakukhuthaza ngiyakucela ukuthi nanoma ngabe liphi ilanga noma ngayiliphi usuku la ufikela khona isimo sokuthi hamba ukwenza iladi entabeni, hamba ukwenza iladi olwandle, hamba ufike ubathatha abantu abadala ubuzo bezela umsebenzi wabekhaya ngoba le ndlela lena yokwenza hayi cha thina siyiboni kahle. Ngoba kufuna phela masekudliwe kudliwe kubongwe. Uthatha amathambo alezo nkukhu washise ngangaboni imalase idli iladi engasalidli iladi idli inkukhu ezipheko zashiwa kanjalo ukuthokozela abantu abadala ayazidlanga kanje imalase. Nakho kunye sicishe kwasala ke umbukelo kwisibanisa amathongo ngoba lento ngifuna mina ukuthi uyizwe, ngifuna ukuthi ingene emkantsheni yamathambo akho. Uma ekhaya wenze umsebenzi amathambo lawa asuke wenze ngawo umsebenzi uyawashisa uwagqibe. Sikhuluma ngethonga lilodwa la.
elasekhaya, elasolwandle, eliseNtabeni. Kwenzeka kanjani-ke amathambo okade wenzele ngawo iladi laseNtabeni washiye kanjalo? Njengoba emva kwensuku ezintathu uma kade wenza umsebenzi amathambo kufuna uwaqede, lawa osukwashiye eNtabeni wenze njani wona? Ukuthi ngifuna mina ukuthi ngikuvule ingqondo ujule ngokwenza izinto emsamo. Ungavele nje into uyithathele phezulu ngoba ezinye izinto ezilimazayo umbukilo kusibanisa amathongo ukuthi into uyenze uyithathele phezulu wangayicabanga wajula ngayo uzogobela ethi asami sokwenza iladi olwandle senandisa nolwandle nifike nenza iladi ziyabuya izinto ziyakushaya. Mina ngokubuka kwami yabona le ndaba okwenza amaladi eNtabeni nokwenza amaladi olwandle ngesuke ngibuka ukuthi abantu abadala ubenza izinja. Awubathathi nje inothisi, ubathathisa kwento nje. Wenzile ugcine iqala osushiya khona lapho wona ndaba ukwenzakala nekugcineni. Kodwa mangabe uhlonipha idlozi likutshela ukuthi sikolwandle hamba usenzele iladi olwandle, wena uyahamba olwandle futhi ulilanda idlozi ubuye ufake ekhaya ulenzele umsebenzi ngoba abantu abadala mangabe bekufuna into bengekho ekhaya inkomba lezi abasuke bekukhombisa ngazo ukuthi umsamo wakini ungcolile, umsamo wakini awulungile. Bona abantu abadala bekho kuphi ekhaya. Akusho lokho ukuthi sefuna uhambe uyokwenza lonto le besuke bekhona, kodwa basuke bona bekukhombisa ukuthi silale sikhona umzukulu, hamba ubalande lapho wena ubacele ubafake kuphi ekhaya. Bese ekhaya bese uyabenzela umsebenzi wabo ukuze umsebenzi wabo nowakho wenzayo ube nesonto, bakwazi bakushiyele isibusiso. Bazoshiya isibusiso eNtabeni, bazoshiya isibusiso eNtabeni. Ngiyazi le clip le nizonyakazisa abantu abaningi kodwa ngikhuluma iqiniso elimsulwa. Umsamo wakini mangabe ungalungile uzama ukuthi ulungise ukuze zonke izinto emawuzenza uzenzele kuphi ekhaya, kukhanye kuvuleka izinto zakho. uNtombi ziyamncumela usibhamu sogodo umathongo yokhafulo sekubonile. Uyabonga.